Sanibonani bangani bami, uMaMjilo onibingelelayo. Ngiyanimema-ke niphinde nisondele futhi bangani bami, nizokwethamela izindaba ezixoxwa uMaMg. Indaba yethu-ke namhlanje ikhuluma ngefasitela eliphukile. Ake sihlale phansi-ke silalele bangani bami. Umama ukubheka uyababaza. Bhekani, ifasitela lami liphukile. Elikabani leli bhola? Liphukile ifasitela lami. Leli bhola elikabani? Uyabuza umama ukubheka. Mama, asinalo ibhola elifana naleli. Nali ibhola esinalo lingelekhilikithi. Umama ukubheka ukhuluma nentombazanyana. Ifasitela lami liphukile phela. Bhekani leli bhola elikabani? Uyabuza umama ukubheka. Asilazi leli mama, sazi leli bhola lethu lomnqakiswano, kusho intombazana. Liphukile ifasitela lami. Elenu leli bhola legalofu? Libhekeni, uyabuza umama ukubheka ubuza abafanyana. Mama, asilazi, esinalo ibhola ileli esilikhahlelayo. Umama ukubheka uyabuza futhi. Liphukile ifasitela lami. Elikabani leli bhola? Uyabuza. Mama, asilazi ibhola legalofu. Sazi leli bhola lethenisi. Liphukile ifasitela lami, bafana bami. Elikabani leli bhola legalofu? Uyabuza phela umama ukubheka. Mama, asilazi, esinalo ibhola ileli lombhoxo. Liphukile ifasitela lami. Kungabe elikabani leli bhola, baba uNgema? Uyabuza umama ukubheka. Yebo, ibhola lami. Ngicela uxolo mama ukubheka, ngizokunikeza imali. Hawu, ekugcineni bangani bami, umama ukubheka wamthola umnikazi webhola legalofu elibulale ifasitela lakhe. Iphela lapho-ke indaba yethu yefasitela eliphukileyo. Bangani bami, nize niqapheleke nani ukuthi nidlala kuphi, ningalimazi izimpahla zabanye abantu uma nidlala. Ngiyathemba ukuthi nithokozele indaba yethu yanamhlanje yefasitela eliphukile. Nisale kahle. Le ndaba-ke yefasitela eliphukile siyilotshelwe sayishicilelelwa abalobi abaloba izincwadi zokufunda zabantwana abafunda ibanga lesibili. Nisale kahle-ke bangani bami. Sizobonana ngokuzayo.